Okay. Yeah. This is a dildo, artificial ye penis. Esisebenzisa mengabe sifundisa abantu sibafundisa ukugqoka ikondom. Kahle kahle ibiyilesson nje yokuthi umuntu engathi ungagada idildo yakho nje. Ukhamba lolu. Khona lolu khamba lwakudala hayi luzi izinkamba zamanje. Ukuthi manje sekuwubumba ke manje nake akusenzeki ke kahle. Ukazubumbe lothu. Kusho ukuthi kahle kahle iyahambisana lento. Yabo lento eshiwo umbali iyahambisana. Nansi indoda yeinkomo umnikazi weinkomo. Nangi ubaba lapha ya umnikazi wayo. Ubaba nazi inkomo zakhe. Nanti ukhamba yaphuza utshwala yabo ukuthi imbali iyahambisana. Abantu ziningi izinto abazilwelayo kodwa uma ngase kuthiwa insuku zonke bese ichitha ngalento lesiyenzayo manje yokubumba yokuhleka kanje singasikhohlwa zonke lezi ezinye izinto esizibangayo siconcentrate kulento esiyenzayo yokubumba.